uJesu Kristu inkosi baba uNsibande. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, ngibingelele abazalwane bonke, ngibingelele ubaba noma. Ngifisa ukudlulisa lokhu kube ngathi umbono ngesikhathi sikhuleka abaseRoma. Ifoni bengiyibambe nje ngesandla ngiguxile. Kwabe ngathi kunemsele esuka efonini iya kumuntu nomuntu, amalungu omndeni nje masiguxile phansi. Kwayimangaza inhliziyo yami, ngathi hayi uNkulunkulu uyimbula ngey'ndlela ey'hlukene. Ukuthi uRoma 10 wenzani kusuka leyo nto esuka kuwo uRoma 10 iye kumuntu nomuntu njengalokhu eguqele ekhuleka. Baba ngiyabonga, akukho nje engifisa ukwenza ngaphandle kokuhlala kulo Jesu. Noma ngabe kubizani, noma ngabe kubizani, inhliziyo yami nalokho ngithi ngiyabonga Baba. Awuseduze ukuthi wenzeke nje lo mbono usunesikhashanyana. Ngile ngithi ngizolithola ithuba ngidlulise, kube khona izinto ezivimbayo ngingakwazi kuze kushaye uLesine ngibone ukuthi sekuzophambana. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, amen. Ngimbona ngothando lwakhe, ngimbona ngothando lwakhe, ngimbone ngothando lwakhe, uJesu yamangalisa. uJesu Kristu inkosi Baba. Iletha ubufakazi, ngibonga umusa kaNkulunkulu angenzela wona. Ngiyawubonga umusa kaNkulunkulu, ngibonga ngezwi ngokaJohane uchapter 1 verse 16 noMathewu 6 verse 33. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu. Kuthe ngoLwesithathu last week angikwazanga ukuletha ubufakazi ngenxa yenetwork. Last week ngoLwesithathu ngakhuleka, kwase kulethi nje ngabo 3 ntambama. Ngakhuleka ngacela uNkulunkulu ukuthi ngicela ngiphe imali ngoba ngifuna ukungena emkhosini kahle kahle njengohambe ukuthi ngithenga izinto lezi eziphuzwa uma usemkhosini nesishebo-ke lendlu noba besingasekho. Ngase ngiyakhuleka kwadlula. Sekuthi iy'ntatha kuzoba uLwesine, kufika into ethi angi-check-e ifoni. Uma ngi-check-e ifoni yami kade ngiyifake silent. Uma ngi-check-e ifoni yami kungena imeseji yokuthi sekungena imali engifakele omunye umzalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa kakhulu ngakho konke okuhle angenzela khona. Ngicela ukuthi mina ngihlale kuye, ngingahlaliswa izinto angenzela zona, kodwa ngihlaliswe ubukhulu bamandla akhe. Inhloso yami nengiyicelayo kuNkulunkulu ukuthi ngimbone ekugcineni kwakho konke. Ngingajabuliswa ukuthi uNkulunkulu uyangenzela izinto ezinhle kanti ekugcineni angizombona, kodwa ngijabuliswa ukuthi igama lami lilotshiwe ezulwini. Ilokho engikucelayo. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni endlini kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyakubingelela baba nomama egameni likaJesu. Ekuseni bazalwane ngizobonga uNkulunkulu, ngizombonga kakhulu baba uNkulunkulu. Kuningi baba, hayi ngoba sithule, ngoba singazi ukuthi sizofakaza sithini ngamandla kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uyasenzela imangaliso usuku nosuku. Baba nje ngizobonga uNkulunkulu kunomkhuleko owenzile mangaphosisa iweekend. Bengihlaselekile, ngiphethe umlenze. Baba ngiyathobeka nje kakhulu, ngiyambheka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu
ongahluleki uNkulunkulu osandla sakhe elithi izwi lenkosi asinzima kube singisindisa. Ngiwabonile amandla kaNkulunkulu. Uthema uthi asiguqe ngaguqa, wathi asiphakamise izandla, ngenza njengakusho, ngabamba la kubuhlungu khona ngoba nje unyawo lami nje bengathi linenkwasho indlela kade liyiyona. Baba, ngizofakaza ukuthi ngiwabonile amandla. Ngesikhathi uthandaza ngizwa umlilo wehle ngathi uyagijima ngomlenze, ngezwe into eshisa umlenze wonke. Emva kwalokho ngaphila baba. Ngizowuphakamisa amandla kaNkulunkulu, ngizowuphakamisa uNkulunkulu okugibele baba uhamba nawe, ukuthi baba uyasithobisa kakhulu. Sizohlala kuleli dwala, sizobambelela kuyena yedwa uNkulunkulu. Ngiyabonga amazi nje ukubonga uNkulunkulu ukuthi baba esimweni ebengikuso ngiwabonile amandla kaNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Amen. Ekuseni baba ngiyabingelela. Jesu Kristu inkosi baba. Baba ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje uNkulunkulu izinto akuphathise zona. Ngibonga amandla akho baba uSimanga. NgoLwesine odlule ngacela ukuthi ubaba engikhulekise mayelana nobaba lo wekhaya wadutshulwa ethangeni. Kwangasebenza ama-nerves, kwangasebenza nje lutho. Imishini yala ngemuva, ama-muscles ayingasebenzi baba, kodwa ngomkhuleko wakho, ngoba ngamsendela noma engekho eduze kwami esey'ndaweni zakoStenga, ngamsendela i-VN, ngamsendela konke ubaba ekusendile kumina. Nangampela baba, into eyenzeka wahamba waya esibhedlela, bamenzela lento yasonyaweni eyenza ukuthi kubhalanse unyawo. Uthi besengasathembi engasenzi lutho, kodwa ukuthe ebuka wabona inzwane lapha phambili seyinyakaza baba uMtsimande, sekwenzeka into angakaze ezeyibona. Wabuya weza kimi wangikhombisa, wangenzela ividiyo, wathi buka inzwane seziyahamba, seziyanyakaza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokumethemba nanokwethemba umkhuleko wakho baba, ngoba naye ngathi uma ngimsendele lo mkhuleko wathi uyabonga, wathi ucela nje uNkulunkulu amsize. Kuyakholelwa kulokhu, uyawubonga umkhuleko. Engisho ukuthi baba uNsibande, uNkulunkulu uthatha angakubusisa kakhulu kunalokhu akunika okungaphezulu, akubusise nomndeni wakho, konke okufisayo kwenzeka empilweni yakho ngegama likaJesu Kristu. Konke nje kuhle ngawe. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uthatha angakubusisa kakhulu. Angazi ngijabulile baba uNsibande, lale ngijabule izolo. Angiyazi into ebengiyijabule, kodwa nje ngiyambonga nje uNkulunkulu kukho konke. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngibingelela kuwe mpostoli nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lethu ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi uJesu. Ngithi angilethe ubufakazi, ngibonge nje ukuthi uNkulunkulu usisizile kakhulu. Angazi ukuthi ngayichaza kanjani lento, ngoba sithe sibuye enkonzweni nje izolo lesonto, sathi uma ngabe sifike ekhaya kwaba khona umzalwane ofikayo, efike ehamba ngemoto, wafike wasinikeza igrosa eningi, konke cishe konke nje ebesikuswele ebesikudinga ekhaya uze nakho, wafike wasinikeza kona. Uma simbuza ukuthi ivela kuphi le grosa, uthi kithi hayi akazi naye ukuthi ivela kuphi, kodwa uphathisiwe yena ukuthi makalethe kithina, makazodilivela thina le grosa. Manje ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu kulokho, ngoba uNkulunkulu owenza izinto ezinje, futhi uNkulunkulu ongenza ukuthi singazi ukuthi kungani asenzele unje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inhliziyo yami igcwele ukumbonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ibandla lonke. Intabeni yedlotshobo yabonelelwa. UJobe lokhulumayo. Sicela nje ukudlulisa ubufakazi nami obuye benzeka nje ensukwini. Ngithanda ukumduduza kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu
ngibonile amandla akhe omthandazo. Ngangiqeda nje kusho umkhuleko ubaba ade esikhulekela ngawo, lo ejasiphakamise izandla. Benginenkinga bazalwane yokuthi ngixakekile, ngihlale ekhaya i-short term umsebenzi awukho isikhathi eside. Kuye kwangena i-call ethi angizokwenza i-interview ngoMsombuluko. Kuthe kulo mzuzu lowo nje ngisaxakekile bathandekayo ukuthi ngizoyithathaphi imali yokugibela. Ngiqeda nje umkhuleko, ngathi ngiqeda nje umkhuleko nobaba kwangena i-call, kufuna omunye womama abazalwane, wathi kambe nginenkinga imali yokugibela, wathi angangizama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba uyashesha ukuba impendulo njalo uma besimcela. uJesu Kristu uyinkosi, amen.